sidlala sonke sisakhula. Lokho akusho ukuthi usondele eduze nami. Ngalewa lokho ngicela ukuthi uzibuke masubuka mina. Mina ngifundile, wena ufundile. Lapho ngibona nobabili ndawonye. Ngavele ngabona ukuthi nidalelene kakhulu. Ngeke ngimshade. To see you, they just hear you. No, you can't say ukuthi nobody ever gets to see you. Now people are gonna see you. Nangu Sarasu. Yazi Raul, Saraswat. bengicabanga ukuthi ubatshela abantu ekhaya. Yazi Raul bengicabanga ukuthi ubatshela ababukeli ukuthi ngiyafa umkhuhlane. Kodwa ke ngithe ngibahloniphe ngizobingelela. Kade nanimfuna guys. Nangu. Sanibonani babukele emakhaya. Sicela ukubonga support yenu nisinika yona guys. Ngizwile ukuthi niyafuna ukumbona uSarasu. Mina ngiwumuntu onamahloni ke but ngathi angize ngizobingelela. Khona nizomazi umagodo intandokazi. And officially namhlanje we just finished recording the show. Ah man, guys, it's been so good. Siyacela nje siniqhubeke nilandele isho. Yey wena Rahul, ufunani le ntombazane? Uxolo nkosikazi. Uxolo nkosikazi, ngithi ufunani kule ntombazane? Ngiyamthanda uSarasu nkosikazi. Yini oyithandayo kuyena ngoba isiduphunga nje sasemakhaya? Unothando uSarasu nkosikazi. Thula! Yini yona leyo uyalazi uthando wena ngoba mina engikuthandayo. Nkosikazi ngeke kodwa ngikwazi ukushada uPretty mina nkosikazi. uPretty ngithi ufundile, uzokwazi ukulekelela emsebenzini? Akasilona ubambo lwami uPretty nkosikazi. Imini engazi ukuthi wena yini ekufanele. Isinqumo sengisithathile futhi isona esizoma. Thanja bafu. Baba. Subscribe. Please press subscribe. Thank you.